Sanibonani bafowethu, sanibonani lapha emakhaya. Greetings and welcome to the show bafowethu. Once again, Sipho Hadebe is my name. I know by now you know it, but you still want me to hear you say that to you. Yes, bafowethu. Paranormal Show is the name of the show. You are welcome. Wherever you are bafowethu, you are welcome. You are very much welcome bafowethu. We're still on the issue that you love the most bafowethu. The Ghostbuster is here. We are busting those ghosts as much as we can. So yeah, please guys, don't forget to like, to subscribe and hit that notification button. And just let us know, guys. Just keep those comments coming. Keep those questions, everything that you'd like to know. Bafowethu, nyabong. Stay tuned where you are and don't go nowhere. Asishukumis. Sanibona sister. Sawubona bhuti. Unjani mama? Ngiyaphila. Alright, kodwa? Ngi-right wena? Hayi nami ngiyabonga. Usivakashela namhlanje. Ngivakashele namhlanje. Usiphathele ama-ghost. Eish. Siyawapastela ama-ghost ne? Okay. Siyawapastela. Okay. Alright, maswapastela ama-ghost. Yeah. Okay, sizowapasta. Aswapaste ne? Yeah. Ngicela sazise ukuthi ubani, uphuma phi nokuthi ukhule kuphi nokuthi ukhule kanjani. Okay. Igama lami mina uNtombi khona. Ungakaphumali. Okay. But bangibiza ngoNtombi. uNtombi, okay. Yeah. Ngiphuma eSprings eDaggafontein. Ngihlala khona eDaggafontein. Kwenye indawo nje lapha eSprings la khona manje. Then ukuzalwa ngizalele eKZN. Enquthu eHlathi Dam. Then ngabuya ngisesemncane from emakhaya samuva seza la eSprings la sengihlala khona vele. Okay. Yeah. Then nginabantwana abayi-2 basekhaya abami bese nginama siblings wami engizala nawo ahlala la eTsakani. Then umama si7. Ni7. Yeah. Okay. Owesingaki phakathi Mina ngi-first born. Uyi-first born. Wow. Ukhule unjani? Ngikhulwe ngumntwana nje right. Uhloniphayo njoba namanje vele ngisahlonipha nje. Okay. Okay. Ngulo muntu loyo. Bonga chikani. Uhlonipha. Okay. Angina futhi ngiyasaba izinto ezifana lezo. Udlame ngiyasaba. Nice. Bakupha bodadweni nabafweni? Bakhona. Basasekhona? Bakhona. Okay. Okay, makhuma. Uthanda ukuhleka ne? Too much. Okay, mamdu. Okay, mamdu. All right. Asingena odabeni asibashukumisa ama-viewers wethu lapha emakhaya. Ngicela usazise ukuthi usiphathele namhlanje. Eish. Into engize ngayo namhlanje ne? Yeah, ngize ngendaba yeyipoko vele straight. And iy'poko lezi zangiqala at the age of 7 mangikhumbula kahle. Okay. But that time bengekho aware ukuthi kungaba yizo iy'poko then until ngize ngibone manje njengoba sengimdala kanje ukuthi ya hayi nje khona something man ngingazi ukuthi or maybe since zangikhesa that time or kwenzakalani or yimo negazi lalo yeah kanjalo. Okay. Istory sami kusho ukuthi la kuqala khona ukwenzeka mangina 7 that time bengifunda ugrade 1 ngifunda kwesinye isikolo abathi kusezamani la eThema eprimary. Sihlala endlini siwumndeni sonke sihlala endaweni eyi1. Then mina ke bengihlala nogogo ngoba ngikhuliswe ugogo. Umama bekashadile le eNatal ahlala khona. Okay. Kusho ukuthi ngelinye ilanga ngilele kusebusuku nogogo empedeni. Mangilele nogogo ebusuku empedeni ngivuswa ugogo. Ugogo makangivusa kusho ukuthi bengiphupha kabi. Then ngiphaphame ngithola ugogo ulayitile ikhandlela. Athi kimi thatha nali ikhandlela
hamba uvulela umamncane wakhe emnyango ngilithathe ikhandlela ngiphume ekamereni ngihambe ngithi ngiya ekhishini kumele ngiyovula umnyango nje ekhishini ngithe ngingakafika ekhishini ngibona umuntu omfishane umile emnyango mangibona lo muntu ngithuke yabo ngijike ngibuyele emuva kugogo ugogo athi uvulile emnyango hayi ngifike nginikile ikhanda ngithi angivulanga emnyango athi ugogo ngithe hamba uvule emnyango bakokoda emnyango ngibuyele kwesithungu ngihamba mangiphinda ngibuyela nangu still usamile futhi ngijike nekandlela ngibuyele emuva kugogo ugogo athi wena uvule emnyango ngithi angivulanga emnyango athi Ntomkhona ngithe hamba uvule emnyango ngijike kwi-string ngibuyela mangibuyela nangu usamile ngijike ngibuyele kugogo ngaphakathi ugogo athi uvulile ngithi akwadi ugogo ahlike embhedeni makahlike embhedeni afike angishuka indlebe yabo athi ngiyakuthuma wena mangithi hamba uvule emnyango suke ngithi hamba uvule emnyango akuka hamba uvule emnyango ngabe nenkinga ngibuye ngilale hayi ngihlale and then ngithe mangina 9 years samuva cause umama bekasukile le eNatali wabuya weza ngapha eSprings samuva sahamba sohlala eTsakane sahlala eTsakane azange kube nenkinga until 2004 I think that time bengina 14 15 lapho 2004 cause bengifunda grade 8 umama wagula kusho ukuthi umama makagula ngaleso sikhathi leso bekhona abantwana basekhaya abayi2 lo munye bekana 2 years and then lo munye ilast born yasekhaya bekanabo 5 months umama makaqala ukugula kusho ukuthi umama ugule walahlekelwa yingqondo yabo ngathi akasathathi kahle sekenza izinto ezisnacks ebusuku masilele uyakhala uyamemeza ubona izinto thina esingaziboni nabo anistyle esokuthi avuke aphume emnyango avula umnyango aphume okay and ekhaya yimi omdala vele okay ngiqaleke manje sengithatha umntwana sekanakekelwa yimi ngenza yonke into umama ulala ngale kamereni lakhe ungabe nenkinga one day sathi masilele sisekamereni lethu laba abanye abantwana basekhaya balele embhedeni bonke ku double bed yimi ngilele la phansi ngilele nomntwana lo omncane wakamama menzele ibhodlela cause vele bese sekagadwa yimi ngatho wami asivalanga emnyango wasekamereni lethu masingavalanga emnyango kusho ukuthi lele ngithi mangilele ngiphuphe kabi mangiphupha kabi ngiphaphame ngithi mangiphaphama ngizwe kukhona into ehleli la enyaweni zami ngithule ngilalele ngiyezwa manje lento iyasinda la enyaweni zami mayisinda ngilalele kahle then iqale imove iblanket idonsa slow kimi engqondweni kuthini ukuthi hayi umama lo yabo ngithule imove iblanket iyahlake manje ingubo ngithi ithi ngiphakamise ikhanda ngizomkhuza ngithi mama why ungahambi uyolala ngoba kusebusuku ekseni siyahamba siyesikolweni ngisukumisa ikhanda thema ngisukumisa ikhanda ngabona umuntu omfishane ungafaka izinto ezimhlophe unezandla ezinde lo muntu la ebusweni akabhekeki ngavele ngamemeza ngathi mama ene ulele ngale kamereni vuka abantwana la endlini bakhala abantwana nami sengithukile like ngiyaqhaqhazela yabo okay fine kuphele nje lapho azange kube nenkinga and then ashona mama 2004 then kwamele ukuthi ngimove eTsakane ngibuye eSprings la ngihlala khona manje eDaggafontein okay ngamuva ngazohlala eDaggafontein and then kwathi 2013
kusebusuku ngiphathwa yisisu. Mangiphathwa yisisu ngivuke ngihambe ngiye etoilet. Manje etoilet ngifike eminyango angivali. Then itoilet lawo angaphandle ngingavali eminyango. Ngihlale etoilet ngilayita ugwayi ngibheme. Ngithi vele akekho umuntu ozongibona. Ngithemba ngihleli etoilet la engihlala khona. Igate lingapha phambili. Itoilet ibhekele egate and then bese kuba ipassage ekhona. Okay, abomakhelwane ngapha. Okay. Ngihlala etoilet ngilayita ugwayi ngibhema. Ngithe mangibhema ngizwe kufasa inwele. Makufasa inwele, eish, kuvele inja. Kusho ukuthi lenja imfishane so yincane, imhlophe. Mayimhlophe and then ngibona hafu so ilo ikhanda layo angiliboni. Kula emuva like kuthi umqolo wayo umsila nje kuphela. Awu ngithule ngibheke ngithi yini le? Yinja mosle. Then hayi ngithi mhlambe yimi ongaboni kahle. Ngisula amehlo. Ngiphinde futhi ngibheke. Hayi maninje njani le? Ivele lenja ize ihambe. Ithi mayihamba mayizoqondana nasemnyango lo wase toilet vele ifike ijike ithene ibheke straight ngangapha next door. Then mayindungapha next door kune stop nonsense, asibona stop nonsense. Yeah, kune stop nonsense like ekuvalekile so ivele indlule nje kule stop nonsense ingene ngale iyacrossa yanyamalala azange ibone yaphela khona lapha emehlweni yongikala ngishake etoilet kashake etoilet ngithi mangishaka ngisho ngithi yo uNkulunkulu mara ungenzani yini lento le engiyibonayo. Okay fine sindlule lapho. Kuthi ngo-2019 ngisebenza kwenye ikhampani abathi iBGM. Singena amashifu lapho. Bengena i-6 to 2 that day. Mangena i-6 to 2 kusho ukuthi mina endlini bengiphuma ngo-5:20 and then 5:30 siyahlangana la sihlangana khona nama-colleagues wami siyahamba emsebenzini. Ngivuke ngalesikhathi engijwayele ukuvuka ngaso ngenze lokho engikwenzayo. Angazi ngidileya ngenzani endlini. Ku-5:30 angishayile ngisendlini. Mangithi ekseni. 5:30 angishayile ngisendlini. 5:30 makashaya ngisendlini. Bayithi ngibheka isikhathi yo ngilate. Ngithatha ibhegi ngiphume ngigijima. Ngiphuma ngigijima vele ngithathe keep ifone esikhwameni. Ngithekse lamantombazane engisebenza nawo ngiwabuza ukuthi senisukile na la sihlangana khona bathi ya sesisukile. Ngithi yazi ngilate but ngiyeza ngisendleleni yabo bathi hayi okay akunankinga. Ngihambe ngithi mangihamba kusho ukuthi ngiphume ngestrati engajwayelanga ukuthi ngisebenzise lapho mangabe ngimsebenzini. Mangiphuma ngale strati ngibusy ngiphethe ifone ngiyachatha ngiphethe ifone. Then ngibeke ifone yami ngivele ngiyicime ngiyibambe ngesandla. Ngithi mangiyicima ngiyibambe ngesandla ngizwa ngishiwa yigazi kufase inwele senyakazi. Ngijike ngibheke emuva. Mangijika ngibheke emuva ngithola la emva kwami kuma umuntu. Makuma umuntu ngithi umuntu la zange ngihlangane nomuntu mos. Hayi lo muntu umile like angimboni. Mangamboni lo muntu ngikhale ngiyamkhulumisa manje ngithi ubani wena bo ngiyathuka. Ngithi ubani wena athule lo muntu angaphenduli. Ngimbuze ngithi ngiyakubuza ngikhuluma nawe ngithi ubani wena lo muntu athula angaphenduli. Ngoba angikhona ukubona ukuthi ubani ngivele ngilayita ifone, itorch le phone. Mangilayita itorch le phone
Ya kula ngibona khona-ke vele manje ukuthi hayi umuntu-ke lo. Ngiyambuza ngithi, ubani wena? Angimboni still. Ukuze ngingamboni lo muntu lo, bekambathe khona amanye amatshali athanda ukubhincwa abogogo, asikoshi wona. Then analezi zinto lezi ezilengayo Nakudala. ya lawa kudala, then uzivale ngalo umzimba wonke lifika la phansi la kuye la ngaphansi ubuso, izandla next akubonakali, and angikhona ukubona ukuthi umfazi or yindoda or yini. Into nje engayibona manje ngikhanyisile ngethoshi inyawo kuphela lezi, ngoba bekangagqokanga icathulo. Amile lapho ngithi ngikhuluma nawe, ubani? Athule. Ngithi wenzani emzini abantu ekuseni kanje? Athule. Ngithi ngisambuza avele asuke ahambe. Makahamba ngiyamlandela, mangimlandela uyahamba. Ngithi ngiyakubuza ngithi ubani, wenzani? Hayi futhi azangiphendule nokungiphendula. Ngibone ukuthi hayi ngathi i-serious phela lento le. Ngiyaqala manje ngimemeza abantu, phumani bantu, wozani obona, phumani. Yo, akekho noyi-one umuntu wavela. Wathuleka. Okay, mangithi ngibheka isikhathi 5 to 6 ekuseni. Ngo-6 ngiyaqala ukusebenza emsebenzini, ngihambe ngimsebenzini, ngifike late vele emsebenzini. Mangibuza ama-colleagues wami ukuthi hawu wafika late emsebenzini, ngisho ngithi yo into engihlangane nayo namhlanje angiyazi nokuthi yini. Okungizwisa ubuhlungu ukuthi ngimemezile abantu azange baphume, but ngifuna ukuthi mangishayisa ngo-2 ngifuna ukuyondlula lapho kuloyo muzi loyo, ngibatshele ukuthi yo hayi naze nakhona. Ngamemeza kangaka ekuseni ngithi phumani, akekho nomuntu oyi-1 uphumile. Kungabi nenkinga, ngishayise ngo-2 angikhapha ama-colleagues wami ngilapho kulo muzi loyo. Ngifike ngibathole bahleli, mabahleli ngifike ngibabingelele bavume. Ngithi hayi bengize la ngizonitshela ukuthi yo naze nakhohlakala. Ngimemeza kangaka ekuseni like akekho even nomuntu oyi-1 ophumile la. Bathi simzwile umuntu bekamemeza ekuseni, kanti uwe ngathi mina ningizwile. Manje maningizwile why ningaphumanga? Bathi then bekungavukeki yabona. Ngithi hayi okay, kungabe nenkinga. Lento iyenzeke kuyi-Tuesday yangithi. Okay. Mayenzeka. Hayi ithi Tuesday, ithi Wednesday, kuthi Thursday. Still ngisangena i-day chief. Thursday mangichayisa ngibuyela endlini. Mangifika endlini ngithole ukuthi umama walapho ushonile on Thursday. Same house la lento yenzeke khona. Qala ngilanda ifamily yalapha-ke manje ukuthi hawu kanti bowuqinisile mangabe ngibatshele ngithi angithi nganitshela futhi ngaphinde ngamemeza ukuthi phumani bantu, wozani nizobona. Cause mina into bengiyifuna lapha bengifuna ukuthi kuvele or umuntu oyi-1 sikhona ukuthi sidonse lento lelo muntu lo azivale ngayo le ngubo le yakhe le, at least sibone ukuthi ubani. But ukuthi kwenzeke into efana nale nami bengacabanganga. Yo ngathuka mangizwe ukuthi ushonile, ngasho ukuthi hayi kusho ukuthi nami I'm next, nami ngizofa-ke cause mina ngimbonile, ngaphinde ngamkhulumisa, ngalayita nangethoshi yonke into. But ngenhlanhla-ke uNkulunkulu kwazile ukuthi angihlenge kuze kube namhlanje. Ngabuya futhi 2019 again ngingena ishift eyango-2 to 10, ngishayisa ngo-10 ebusuku. Ngahamba nomunye
umfana kusho ukuthi bengisebenza naye masiye emsebenzini khona lapho. Sathi masihamba besibhema ugwayi endleleni. Masibhema ugwayi ngivele ngikhubeke ngicishe ukuwa. Mangicishe ngibhalanse ngezandla ngalimala la esandleni ngahwayeka. Ngathi mangihwayeka la esandleni lo mfana angisukumise athi angilimalanga ngithi i-scratch nje nyana esincane. Makangisukumisa lo mfana awu ngithi ngibheka phansi kwesihlahla. Eish. Ngibona umfana uhleli phansi kwesihlahla. Makahleli lo mfana phansi kwesihlahla ugqoke iskipa esebhola. Une-afro la ikhanda. Then la phansi kuye like uhleli nje uyawotha. Kunamalahle a-red but awashunqi intuthu lamalahle lawo. Ayibo ngithi mina umuntu athi kimi lo mfana kuphi umuntu wena? Ngithi kuye nangu umuntu lapha phambili la siyakhona. Athi lo mfana wena ngiyabheka lapha angiboni umuntu mina ungazongibonisa into zakho yabo. Ngithi nangu umuntu ubheka kahle lapha phansi kwesihlahla. Lo mfana athi kimi akunamuntu lapha. Ngiyabheka ngithi mina bheka nangu umuntu. Lo mfana athi akunamuntu. Okusho ukuthi ngithi ithi ngikhombise ukuthi kukhona umuntu lapho khona esihlahleni. Lo mfana athi awungibonise ungazongibonisa izinto zakho. Ngibuthe ilitshe phansi ngiphose la ngibona khona kuhleli umfana khona. Mangiphosa lelitshe leli lapha phansi kwavele kwasukuma umlilo. Ilangabi as like ngathi kuthelwe ipetrol kanje kuyavutha vele. Sukuma umlilo waphakama kwasha isihlahla lesi ajika lo mfana wabaleka ubuyela emuva manje. La nami ngajika ngamlandela sabaleka. Fika sicocela ama security le asikhapha saphuma ngenye indlela. Satshintsha ngenye indlela saphuma ngale. Then kuthi the following day yakhona late masongena. Sisuke ngo-1. Sithi sifuna ukuyobona ukuthi kahle kahle ubani lo beka lapha ya. Then if ever umuntu vele bekabasile mhlambe bekasusa or bekenzani kumele sifike sithole ilo umlotha mangabe kusuke kubasiwe lapho. Hayi sambe vele. Masihamba masifika kuthola khona utshani i-green grass. Akuna la khombisa khona ukuthi kuke kwabaswa la noma kuke kwenzakalani la. Sihambe siye emsebenzini. Sesixoxa ngayo lento. Masifika emsebenzini sisaxoxa ngayo lento le and then sitshelwe omunye ubhuti owe security athi and then lento lena enikhuluma ngayo nithi niyibone kuphi? Hayi simtshele athi and then akusumuntu loyo. Ngiyayazi nami lento leyo ngiyayazi akusumuntu futhi nina like ninenhlanhla ukuthi nje ayizange inenze lutho njengoba yenze ngalendlela le eyenze ngayo. Ngathi athi isibhoko. Ngithi ngivele ngithuke. Ngithi isibhoko? Athi okay sindlule lapho. Kuthi last year 2024 kusekuseni 5:45 isikhathi ngisethi alarm yami ngizovuka 5:45 ngibambe i-pitch job la ngibambe khona i-pitch job. Mele ngivuke ekseni ngibase istofu ngikwazi ukuthi ngizolungisela umntwana naye maka esikoleni because mina bengena ngo-8. Ngivuke mangivuka ngihambe ngemva kwendlu la ngihlala khona ejardini ngiyothatha inkuni. Mangithatha inkuni ngibuye ngithe mangi-live rand kusho ukuthi mangivela mina evrand kuvela umntwana omncane like i-age yakhe mangimbhekile ula kubo
3 years 4 years age yomntwana le avele lo mntwana makavela lo mntwana uvela umbathe ifleece yakhona ipink then la emuva emqolo iba ne round eyemark emnyama then uyibambile la makayibamba okay ngiyambona mangimbona then bese ngifikelwa umcabango ngikhulume ngiyiwani ngiphinde ngiziphendule yabo ivoice ithi kimi umntana kabani lo ngisho ngithi umntana kaZibanibani umakhelwane wami ithi ubuyaphi ngalesikhathi ngiphinde ngiziphendule mina futhi ukuthi ubuya kwenye intombazane ehlala ngapha estradini sami like ayijwayele nithi and then why ambathe ingubo ngithi ngoba yini ngiyabanda yabo and then bese umcabango uthi phuma ulandele umntwana umbheke ukuthi usafe makaye ekhaya la yakhona ngiphuma ngibeka ibhakede phansi ngiyamlandela mangimlandela vele i-direction uya la vele mina ngithi wakhona ngihamba la emva kwakhe ngimlandele hayi uyahamba umntwana mangimlandela kusho ukuthi ngithe nje mangisendleleni cause besingashiyani i-distance enkulu mina ngila umntwana ulapha la khona amakhamera mangimlandela umntwana uvele wavula ingubo ayistretcha walula izandla kanje wazivala ngayo wanyamalala waphela emehlweni wami kula ngiqala khona manje ngirawunda nithi angimboni ngiye ngapha kamakhelwane ngifika ngithola igate ikhiyiwe ngifike ngithola igate ikhiyiwe makuthola igate ikhiyiwe ngimemezelo ngapha umakhelwane wami ngimbize ngithi nomakhaya baphendule endlini bathi akekho uye emsebenzini ngithi mina vulani akekho umntana ungenile la bathi akunamntwana lana la akunamntwana ngithi manje ukhona umntwana la umntwana uphelele la bathi hayi akunamntwana la okhona ngavele ngazichamela wazehlela ngajika ngahamba ngabuyela endlini ngafika ngabasa ngalungisa umntwana wayesikolweni ngahamba ngaye emsebenzini ngafika ngaxoxela lamantombazane bengisebenza nawo ukuthi into engivelele namhlanje that day amehlo wami bewavuza inyembezi like zizehlela nje the whole day ziziphumela inyembezi story sami kanjalo. No, this is last year. Makhumalo, asibuyele lapha when you were 14, 15. Yes. The time useDaggafontein, use-toilet. Mawubona le njalo. Bophe mani lapho? Lapho it was 2013. 2013, yeah, 2014, 15, yes. Mpemukwana. Mpemukwana. Man, Makhumalo, awuyichaza le njalo. Uthi benjani? Inja le kusho ukuthi umqolo yabona umqolo like i-back yenja but ubuso azange abone umqolo nje kuphela mina engawubona wenja kuphela ikhanda next azange abona lutho angikaze nje ngabona and uhlele etoilet lo uyabhema uyibhekile le njalo ngibhekile lenja iyeza lenja ngiloku ngihleli ngithi yini le hayi man mhlambe yimi ongaboni kahle ngisula amehlo ngithi or ngizothini still kusese yiyo yona lento le ngibona imhlophe futhi inja yakhona
imhlophe. Ababani isikhathi ngaleso sikhathi? I think bekungabo 1 or 2 ngaleso sikhathi leso. In the afternoon. Ebusuku eyintathakusa. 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 Ngey'nkathi zakhona vele ezi-wrong. Iy'nkathi zakhona. Ngazisola nokuthi wayengazange ngivale iminyango. Ngazange nje ngize ngivale iminyango. Because bengicabanga vele ukuthi kusebusuku abantu balele. Yabo ngazisola ukuthi wayengazange ngivale iminyango. Makhumalo, you had several experiences. Yo. Zey'bhodi. Eish. Le ndoda esihluthe egqoke isikipha se-Chiefs or uthe sebhola. Esebhola. Oh, hayi ukuthi sebhakaniwe se-Chiefs. Okay. Okay. Sasi-blue and white, like sama stripes so si-blue si-white la. Uhleli futhi phansi. Akusivetsi, akusiskipha sevetsi. Eish. Or yi-super sport. Angisife nebhola. Okay. But ngambona umfana, angisife nebhola mina. Uthini uma unokubona zonke lezi zinto? Until to date. Eish. Kuthini ku? Yo. Siphiwo, Eish. or yini? Yo, ukuthemba uNkulunkulu. Yazini nesiphiwo kahle. Yeah, naso vele. Yeah, so like that is why vele ngina sengicabanga ngithi yeah ne. Hayi isiphiwo. Yazi into esuke ingishaya esikhathini esiningi. The fear elethayo emntwini. Mazibona isuke yenza yini fear? Yo. Ukusaba. Ziyasabeka lezi zinto lezi. Kakhulu ziyasabeka lezi zinto lezi. Ziyasabeka. Like uyabona uma ngabe usuke uxoxela abantu abangazazi like kuba ngathi nje usho esinye istory ukuthi hayi wena ngithi ya kona kubanjalo. Hayi ziyasabeka. Lelo ngisho ayibalibiza iDaggafontein. Makhumalo ngithi ngiyavuka. Awayi kabi sithatha sami ngiyabuza. Like kugcwele abelungu too much. Yeah, lapho kulo ndawo leyo. Benzani labelungu? Bahleli. Then kunamafema khona nje kuyasetshenzwa lapho. Okay. All right. Makhumalo, asibele kancane back to i-situation ukuthi umama lo azashone in the same house. Bekwenzakalani? How is it related to indaba yesipoko or mekushonile nje na separate because kule mawubhekile wena? Hey. Umama zangagudle. Mangabe ifamily yakhe ingitshela ukuthi like bathi beka right emini angana next then wavele wahlala nje esofeni uthe makahlala esofeni wavele walala makalala azange savuka umama kumigazi ngamakhala nangezindlebe. Bese kamdala kakhulu. Bekangekho mdala. I think ibeka la kubo 40 years. 40. Intombazana. 40 years. Okay. Zisavela nje lezi since last day. Have you experienced any ghost maybe kulo nyaka? Kulo nyaka besides le A1 ezile endlini and I think ukuthi beku maybe inacclimate or in cause bengalalanga at all lento mayenzeka ke this year ngo March nayo futhi manje experience kusho ukuthi
ngilala ngo-10 mina during the week. But that day ngalala early ngo-8. Ngaphatha ubuthongo nje ngo-8. Mangiphatha ubuthongo ngo-8 ngahamba ngayolala. 10:30 ngaphaphama ubuthongo baphela. Ngathatha ifoni yami ngidlala ngayo ngiphethe ifoni nayi ngibone ukuthi hayi seyangibhora yabo. Ithi ngithandaze but angizukuhlika empedeni ngoba sengilele already ngizothandaza ngila empedeni. Mangithandaza kuvele ngizwe kukhona into engibambayo la empedeni. Mangizokhona into engibambayo mangithi ngiyamuva akumuveki. Mangingamuveki ngivula amehlo nithi kwenzakalani ngami. Mangivula amehlo kumnyama endlini angikhona ukubona nex cause mina ekamereni lami la ngilala khona ngine curtains eli-brown but kuyabonakala ngaphandle makukhanya unyezi. Engibone kumnyama makumnyama ngibone isithunzi. Lesithunzi lesinasi siyeza la kusho ukuthi bangabe sifike sime la eceleni kwami. Masima eceleni kwami angikhona ukumuva ikhanda angikwazi ukwenza next. Sekusebenza ini amehlo nezindlebe kuphela ke manje. Angithi ngibhekile ngivulile amehlo. Mangithi ngibheka la phansi ngiyabona kuyashunqa intuthu. Makushunqa intuthu ibomvu lentuthu le eshunqayo. Kukhala abantwana lapho ngaphakathi kuyo. Nangu umuntu umile angikwazi kumemeza angikwazi kwenzani. Ngithi ngiyezwa ngapha ngilele nomntanami empedeni. Ukhuluma ayi-1 naye. Uyakhuluma ngapha eceleni kwami. Ngithi ngaphandle ayikhali inja yami ngaphandle manje. Ishaya umkhulungane. Ngithi konke lokhu ngiyakuzwa. But ayizange iphele I think iminute lento le yonke yenzeka because wathi lesithunzi masisuka kwavele kwakhanya ngakhona ukuthi ngibone ukuthi nali fast ngivele ngijump fast ngihlike empedeni ngithathe ifone yami ngilight itoshi ngime ngeenyawo. Ngithi mangilight itoshi ngime ngeenyawo kwavele kwaqhuma amasenke phesikwendlu ngathi kuqhu. Ngathuka ngasho ngathi ukhona umoya vele ukhona umvakashele. But yini ngibonga uNkulunkulu ukuthi ufike wangithola ngingalelanga ngibhekile. Okay Makhumalo, asibuyisele futhi back almost the same lento kagogo. The time usasemncane una 7 years. Mawuyovula endlini mayovulela u-auntie emnyango uthi wahlangana nomuntu nendoda emfishane. Waya kanye kabili kathathu ugogo wathuka ukuthi mara mawuya nogogo awuzange nisambona lo muntu lo. Bengafike bengijika khona la indleleni ngiphindele kuye ngithi ngiyasaba ngiphindelele kuye. Mara mawuya nogogo bese kanyamalele. Bese sekangasekho that time. Bese sekangasekho banyamalele. So ekuhlaleni izite noma ukukhulunywa ngeimpoko noma so far beku experience yakho or maybe yakhulunywa ngazo ukuthi zikhona yes nami lesi indoda enyawo. Ngihlale ngizwa vele ukuthi zikhona iy'bhoko. Then nami ngi-experienceile vele kamampela ukuthi hayi ayizona zikhona vele kamampela. Zikhona iy'bhoko. Lapha eDaggafontein. Lapha eDaggafontein la ngihlala khona. Zikhona. Hey, Makhumalo. So I was coming to a question ukuthi ukubona kwesipoko to you kusho ukuthini lento le? Since uzibone kangaka? Just in short nje in closing. Unesiphiwo mhlambe ekumele and if unesiphiwo kusho ukuthi kumele wenzeni ngaleso siphiwo?
Akumelanga ngenze next. Ngi-right nginje nesiphiwo sami singazi lutho futhi. Is it? Yeah. Ngi-right nginje. Okay. Singazi lutho mina nesiphiwo sami. All right. Man, Makhumalo, asithembi ukuthi sizosizakala because into mangabe ukuthi saqhuba, I mean the recent one, it's only now in March. So maybe kuzoba nje nokuthi kube into efike ekugcineni la ungasakhona ukuze experience akhona. Kuba isifiso sakhona ukuthi I know Sipho yazi into, so it's not a good thing. You know, yeah. No, asithembe man Makhumalo ukuthi kuyofika to that point. And usazise phela ukuthi mangabe isale yaphela lento kuphele kanjani, sibuye sibazise emakhaya ukuthi no ngempela Sipho after that March I did something, then angisasena leyo nkinga. We'd like to know ukuthi how did you go about ukuthi solve le nkinga? Ngizonazisa. No, Ngizonazisa, ngiyabonga. All right, Makhumalo. Bafethu siyabonga neMzulu Makhumalo. At this point, please let us know what you think. Nge-Daggafontein. Daggafontein saziseni bafethu. Ngicela ningazise njengoba shilo Makhumalo ukuthi eDaggafontein nayi le njane. Ukhona ke wayibona le njane enyama le ngene stop nonsense. Guys, iDagga Meleza. So it's a podcast bafethu siyanthanda. See you next time. Paranormal Show. Siyazi ukuthi nesinayo bafethu iDagga. Siyabonga bafethu. We out.